sibingelele osingabo Mr and Mrs Mncwango abahle ngokwedlulele. Amen. Sisenkonzweni ke yokusikwa kwekhekhe. Ngizamile ukuthi ngibhale phansi ukuze ngithi shoot straight to the point. Ngingalokhu ngiyale. Isingisi ke sithi save the best for last. Inkonzo ke esingena kuyo ileshiwo isingisi save the best for last. Sekwenzekile konke kodwa ke sesingena enkonzweni engingathi kwayisholo lokhuza athi cherry on top. Sekwenzekile konke lapha singena khona manje, it's the cherry on top. Amen. So ke ngokwenqubo yethu ibandla lethu lasesheshi siyibandla lamasakramente. Umshado ungelinye lamasakramente. Inkonzo esingena kuyo ukusikwa kwekhekhe ingukuphelelisa noma ukunandisa inkonzo noma isakramente lomshado oyisibonakaliso sika Kristu nebandla lakhe. So ke ukusikwa kwekhekhe ukuqinisa lesi sibonakaliso noma leli sakramente lomshado. Ukusikwa kwekhekhe ukusymbolize lezi zinto ezilandelayo. It symbolizes unity, ubunye, njengoba bezosukuma uma senqedile bezosika ikhekhe bazobambisana ummese bewubambe bobabili belisika ikhekhe. It symbolizes unity, ubunye kulolu hamba bazoliqala kusukela namhlanje. Ubishop ekuseni ukhuluma amagama amakhulu MS wathi 1 + 1 = 1. So ke nabo ukusikwa kwabikhekhe ukhombisa lokho ukuthi bamunye. It also symbolizes their first task as husband and wife. Their first task as a team. From now on, you are going to work or do things as a team. Nisebenza ngokubambisana. So ukusikwa kwekhekhe is your first task together. Enizoyenza ngokubambisana. It symbolizes intokozo nokunakekelana. It symbolizes intokozo nokunakekelana. It symbolizes sharing and generosity. Ukuthi kusukela manje senizokwenza izinto ngokubambisana nangokunakekelana. Akuseza ukuba bikho unto yami, mali yami, monto yami. You are a team. You are a 1 + 1 = 1. So ukubamba kwenu mese nisika ikhekhe ndawonye kusho lokho ukuthi senimunye. So sharing and generosity. Ngitheke it is a gateway to life. Ngalo isintu siyandiswa. Hallelujah. Ngizogcina lapho. Ikhekhe, it is a source of pleasure. Amen. It is a source of pleasure. Njengoba lenziwe nje, I'm sure nama flavors ahlukene. Vanilla, chocolate, konke enirequestile. Kodwa onke ama flavors onibhakelile uwahlanganise aba yinto ezothi malingene emlonyeni angeke uzulidle ubiphe noma utholakala usuphusha umlomo uqasukile uqumbile. So ke njengoba ngithe it is a source of pleasure. No olidlayo njengoba bezolidla mhlawumbe nawe uzoba nalo inhlanhla yokulithola. You cannot eat ikhekhe uqasukile, but it brings a smile ebusweni because limnandi. Ngikhuluma lo Mr. Mrs. It is a source of pleasure. Akekho ongathi elikhekhe
asuka biphe noma akhale, okhalayo usengakhaliswa sithi isingisi tears of joy. Kodwa akekho ngadla into enhle kanje mnandi kanje bese simthola sethiwa nange biphile nangekhala, okhalayo uyobekhaliswa inyembezi zentokozo. Hallelujah. So ke lihle kakhulu. Ngizocela besondele, cela ungisiza MC mhlawumbe ngomese bazosondela beme phambi kwakhona bedemonstrate lento esishoyo le unity. Mase besikile they will communicate ukuthi bafundzana kanjani. UMakazitha uzofunza umkakhe noShenge afunza umyeni wakhe. Isign leyo ukuthi bazonikezelana omunye komunye njengoba lokhu befungile. Communication ayimile.